Sanibonani sinibingelele ke babukeli ke bayi TV hamba phambili ke iDr Siphikeleli TV abaningi abamazi njengodokotela noma ngithi ke umkhulu ugeza igilo. Dokotela mkhulu sikubingelele sikwamukele la ku TV yakhe abaphambili ke siyakwazi ukuthi ke uyingozi and futhi udumile and futhi yesa kubona la kwi channel upost ama video ke usichaza ngubani kodwa ke nakho abantu bethi ke awuthi nqampu kumuntu oqala ukubona namhlanje ukuthi ukhuluma nobani udokotela ubani washoka amagama akhe mase siyangena ke ohlelweni kuyako iTV na dokotela. Ngiyabingelela emakhaya, ngiyabingelela kubalaleli, ngiyabingelela futhi nakubabukeli, ngiyakhulekeza ngomeni zakwethu, ngikhuleka enkosini enkulu, ngikhuleka kumndiki, ngikhuleka kumndawo. Cha, ngibingelele uyena ke uDr Siphikeleli. uDr Siphikeleli ephinde befuthi inkosi yezangoma le eMtuba, ephinde futhi ezoba umkhulu ugeza igilo. Wonke lamagama zingane zakwethu amagama ami and amagama engawethwa abanye babantu engaba nengxenye ezimpilweni zabo kakhulu. Cha, ngithi nginibingelele nje, ngiphakamisa ukukhulu nokukhona benu, ngiyabonga. Awu dokotela dokotela la yabona mawubiza amagama amaningi kanje kusho ukuthi udokotela impela into ayenzayo uyayazi and usihamba indlela eziningi waphinde futhi wanikwa lamagama ngabantu akayifikelanga nje wathi sengusibani waphiwa noma ngithi wathakwa lamagama noma ngithi wethiwa lamagama ukuthi udokotela umkhulu ugeza igilo ephinde futhi ebe inkosi izangoma. Hayi yabona ke lapho ke ushaye waqeda dokotela ke namhlanje abantu bayebuza bayephendula ukuthi ngabe sibaphathelini ohlelweni. Namhlanje abantu bakithi babukeli lapha emakhaya siphethe isihloko esijule kakhulu, abantu abaningi siyabahlula and abantu abaningi futhi yabashaya. Uthola umuntu unazi inhlanhla kodwa akulungi, omunye ethola ukuthi uneyingozi level iqhamuke akazi kwenze kanjani, omunye futhi uthola imali unayo kodwa akayazi yapi. Uthola indaba isele emumva le emsamo. Namhlanje babukeli sizokhuluma sijule singene ngokuthi yini umsamo, unjani umsamo, usebenza kanjani umsamo. Udokotela uzosindlalela wona phansi eyihlinze siyibuke yonke ama insight ukuthi yini umsamo noma umsamo as a whole uyini. So dokotela umbuzo wokuqala ngisho nomuntu osemakhaya before sikwazi ukungena kuyona sithi ukujula uzofuna ukwazi impela ukuthi nje yini ke nje wona umsamo uwodwa. Okay mkhulu, umsamo indawo la esikwazi ukuxhumanela khona nabantu abadala. Kahle indumba, abanye baye bethi indumba kodwa indawo okwazi ukuthi mangabe ushisa impepho uphahla ila exhumana khona nabantu abadala. Leyo ndawo sibiza ngokuthi umsamo, la okhumbulela khona abantu bakini asebadlule emhlabeni. Okay, so ila ohlala khona uxhumane nabantu bakini asebadlule emhlabeni. Umsamo loyo. Yeah. Kuyaphoqa ukuthi umsamo ube sekhoneni thizeni mhlambe lapha ngithi mengena endlini kuthiwa beka lapha ngasemsamo basuke besho mhlambe lapha egcineni kwendlu noma phakathi kuyaphoqa ukuthi ube lapho noma mawufika uyawazi nje okay nginomuzi la mushasha mengifika kufika umuntu ozolungisa igceke ukhombene umsamo la ekhaya, umsamo la ekhaya awube la noma uwena ofanele wazi umsamo la. Khona indawo ephoqelekile ukuthi umsamo lapha ya ngoba kunomuntu othi manje ngihlele ekhaya mina umsamo wasendlini angiwazi ukuphi. Kwenzeka kanjani lapho dokotela? All right mkhulu, kahle khehla lami umsamo ngingasho ngithi akuphoqelekile ukuthi ungaba maphi noma ungaba ngaka left noma ungaba ngaka right, kodwa angeke sesikwazi ukuthi uthathe siubeke emva kwesicaba ngoba yizibi ezihlala emva kwesicaba. So ingakho kuthiwa umsamo awube lapha yaphambili ukuthi ungaka left akube kusaba nankinga. Then into eyenza kakhulu futhi ukuzegcina sekuthiwa umsamo kumele ube sendaweni yawodwa. Umsamo kahle uyindawo ehloniphekile engawudingi umsindo, engadingi ukuthi kube khona abantu abazonyathela kuyona noma abazohlala ngaso sonke isikhathi bekhona kuleyo ndawo noma bephithizela kuleyo ndawo. Ufune ngathi ngaba nje noma ngathiwa uround noma ngathiwa ke indlu isifladi kongcona akusenani, kodwa inhloso kumele kube uround nawo futhi ozoba lapho uphuma uthiqekelele kube indawo oyikhonzayo uphinde uyikhothwamele ngoba inabantu bakini abadala abahloniphayo. Dokotela la nginombuzo la. Okay, umsamo nje uyasho indawo ehloniphekile enabantu basekhaya.
lapho futhi nakhona kufanele kube indawo ezothile noma engeke vele uqhamuke nje uhambe noma kanjani kuyona. Yeah. Dokotela ngiqashile noma ngilapha ya empohlweni noma ngikuphi nakuphi ngiyakwazi kuba nomsamo emqashweni noma ngingazi kuba nomsamo nje eflatini ngiyibuza kuleyo ndawo nje leyo. Okay. No mkhulu awukwazi ukuba nomsamo kulezo indawo. Umsamo kumele ube sekhaya straight la ufike nixhumanele khona nonke nedala. Into egcina siyenzeka mangabe uthola ukuthi umuntu ugcina mhlambe eseba nezibani eflatini noma kube khona lelo khona lisebenzisayo. Ezisabantu mntaka baba kunedalo esihamba nazo. So mangabe ngithi mina kunendlela engihambayo ngingakwazi ukuthi kuleyo ndawo ngibeke 10 bese ngikhuluma nazo idalwa zami ezimini ukuthi kule ndawo ngizocela ukuthi ngisondele kuyona ngithole isikhathi ngikhulume nani kodwa ngicela ukuthi ngikhulume nani kule ndawo yakamkhulu akukhona kwenu la kodwa ngoba ningimina ngizocela ukuthi ngikhulume nani kule ndawo bese uyithenga leyo ndawo. Akuwona umsamo kahle kahle sibambiso sokuthi ukwazi ukukhuluma nabo ngaleso sikhathi. Hayi ngiyezwa ngiyathemba ukuthi umbuye lapha ekhaya uyaphenduleka kulo mbuzo obeyade sabusi mina ngiba ngihlala nje emqashweni umsamo nginawo noma ngakwazi kuba nawo. Sekuchazile udokotela ukuthi ke ungenza isibambiso somsamo ukuthi nje ubeke lento oyibekayo ubatshela abadala ukuthi nakho la kwamanje ngisazoxhumana nani khona for now. Siqhubela phambili dokotela. Ngingene nje la ekutheni yiziphi izingqinamba noma inkinga ezihlangabezana nomuntu onomsamo ongalungile. Ubona ngani umuntu uthi umsamo wami cha uyabheda before sifike kulungiseni asiqale la ekutheni uzubona ukuthi kuyabheda ubona ngani iziphi izinto ama signs ama symptoms akhombisa ukuthi umsamo wakho awuqondile kahle dokotela. Okay mkhulu. Into egcine khehlalami eyiveza ngomsamo umsamo uyakwazi ukuphenduka ithunzi kumuntu. Ngesikhathi uphenduka ithunzi kumuntu ngingasho ngithi izinto egcina seziyinkomba uyakwazi ukuthi uqhathe nabantu. Uthole ukuthi uzoshawa abantu esikhaleni. Uthole ukuthi uzosolelwa entweni kuthiwa wenza ukuthi ubungakwenzanga. Uyakwazi ukuthi ukwenze udeleleke ugcina usubukela phansi ungabi naso isithunzi even emphakathini. Isizathu kuhlehlela abantu laba abangibethe noma umsamo wakho straight ukuflathele awukho nje total. Yizo lezo zinto lezobona ngazo even nenqubekela phambili empilweni ayibi khona. Kubhede emumva emsamo cause uyaphenduka vele ube yifeli emnyama kuwena. Okay. So nje mengumuntu nje ukuthi nje ngidlala ilotho ushoda inamba zonke iphamba noma kushoda eyodwa ukuthi zonke iqondene. Ushoda nje umsamo nala futhi ungakwazi ukudlala lonto. Menguthi ngiyahambela nje eTexini nomuntu nje ovele ngibize ngenhlamba nje ingenzanga lutho nomsamo futhi uyakwazi ukwenza lonto. Okay dokotela angibuze la kuyenzeka yena umsamo ube nezinkinga ngalendlela yokuthi ugcina umthatha umphefumulo noma uthatha umphefumulo womuntu. Okay mkhulu kuyenzeka khehlalami ukwenzeka kwakho lokho kanjalo idalwa zethu zistrong noma zinamandla ngendlela engafani. Kunomuntu othi mangabe umonile ethi inkosi kubusisa ongalwi kodwa olwelwa isidalwa sakhe ngokuthi isidalwa sakhe sistrong noma siklini noma sinamandla kangangokuba siyashesha ukuphendula asifuni nawo. So loyo muntu kanjalo uba nawo amandla ukuthi egcine kubulala kwawena kodwa kusebenze isidalwa esisemsamo. Even omunye mangabe ukuthi idalwa zakhe futhi zinamandla ngendlela ngiyakwazi ukuthi mangabe ngixabene nawe ngifike ngishisa impepho ngikucebe komkhulu ngoba phela umsamo singawubeka njengoNkulunkulu ngoba uyakwazi ukuceba yonke into kuwona bese leyo nto iyaphenduleka. So ngesikhathi ngiyoceba emsamo lapha ngiceba eqhwageni. Lapha ngiceba kubantu ababephatha induku. Lapha ngiceba kubantu ababe nenhliziyo ezincane abanye babo. So mangabe ngifike ngisho ukuthi usibani bani ungidelelile bomkhulu ngiyacela ukuthi nizibonakalise kubona. Angeke beze bengijabhise ngiyingane yabo. Begcine bephendule kubhlungu umuntu ehambe emhlabeni. Ngiyalana ke manje dokotela ekutheni ke usuke kwenze njani mekuthiwa umuntu ufike ezolungisa noma kuthiwa egcekeni aninalo idlozi noma kuthiwa umsamo nithwetshulelwe umsamo nithwetshulelwe idlo iyenza into enjalo ngiyenze beyikhuluma ngingazi noma mhlambe it's possible na kuthiwa umsamo uthwetshuliwe noma kuthwetshulwe idlozi egcekeni.
kusuke kuyinto enjani yenziwa noma yenziwa mekwenziwa kanjani noma mekwenziwa ini kahle kahle. Okay. Umsamo khehlala mkhulu uyinkinga. Kahle kahle ngingasho ngithi abantu abadala bayinkinga ngesizathu esisodwa. Idalwa khehlala mkhulu ziyakwazi ukulutheka ngama-tricks amaningi. Yeah. Uyakwazi ukulutha isidalwa, ngingakwazi mina ukuthi isidalwa sakho sizwe ngami, kodwa kungekho mhlampe engikwenzile kuwena ngomuthi noma ngani ngezinto engazenza mina natural. Yeah. Alright. Mangabe kuthiwa umsamo ucushiwe noma umsamo awukho idalwa icushiwe straight, kuyenzeka kube umuntu wasekhaya oganga ngedalwa. Mangabe suke egange ngedalwa uthatha izinsila zakhona egcekeni, ethatha even nezinsila zomsamo, bese sebenzisa amanye amakhubalo ukuthi idalwa zonke zala ekhaya ziphenduke zibheke yena. Uzokhumbula khehla lami ngithe isidalwa siyalutheka. Yeah. So siyakwazi ukuthi mangabe sikhohlisile ngaleyo nto siphinde sibheke yena yedwa kodwa singalibheki mina. Ngikwazi nami ukuthi futhi ngiluthe esomunye umuntu isidalwa ngezinto thizeni, sigcina sesibheka mina, uthola ukuthi wena sakubheka isidalwa sakho asakwenzeli lutho, senzela mina ngumngani wakho. Kuney'ndlela okwenzeka ngazo egcina sezisilutha ngoba vele siyalutheka kalula ngezinto ey'ningi khehla. Okay. So izinto zasemsamo zibalulekile ukuthi nizigcine ngendlela kungabi khona nomuntu angaphandle nje okwazi ukuthatha izinto ningabonanga. Sho ngoba nje uyingozi ukulahlekelwa yinto ehlala lapha emsamo. Udokotela uzambe into enjani? Yeah. Okay dokotela. Sesingena manje kutheni udokotela yena ngokwakhe umsamo uyakwazi nokulungisa. Dokotela umsamo uma ulungisa noma ngithi kuthiwa uzowufaka, angithi uyafakwa ngithi ukuthi abantu bangaphandle noma udokotela into enjalo uyakwazi kuyenza. Yebo ngiyakwazi. Kudingekeni mhlawumbe kuthiwa mina ngizokuthiwa miyadi ngiyohlola kwathiwa ngicela ngisifake abadala ekhaya noma ngithi mhlawumbe ngithenga umuzi. Ngenza kanjani? What's the first step ekutheni ngiqale umsamo kulowo muzi omusha noma kuthiwa usukhona kuthiwa abaphumile abadala kuze ngikwazi ukulungisa lokho? What's the first step mase asho udokotela uthi yena lento meyenza wenze ngalokhu ngisho ungashongo irecipe yonke but ama basics ukuthi umuntu manje noma ngicabanga ukuthi ngidingani ukuze ngikwazi ukwenza le nto enjalo. Okay. Kulungile mkhulu, ngalapho kuyazwakala kakhulu, uqondile umbuzo wakho khehla lami. Ukuze ufake idalwa ekhaya ngokwami mina khehla lami nomyalelo wedlozi lami elingibethe uthi wona angiqale ngithole umnyombo. Mangabe kuukuthi idalwa ifakile zaphuma ekhaya, angithola umnyombo wokuthi yini eyenze idalwa zakho zigcine ziphuma egcekeni. Yes. Mangabe ngithola umnyombo sengizolwa nalowo mnyombo bese ke ngiphinde futhi ngizoklina ikhaya la engizofaka khona idalwa kuqala. Angiqale ngihlanze le ndawo le engizofaka khona abantu abadala ngoba labantu engizobafaka la sibheka inhlanhla kubona, sibheka ukukhuseleka kubona. Kumele ngilungise igceke lapho. Mangabe ngisuka egcekeni sesobe sesihamba siye olwandle la ekhona khona idalwa nala idlozi lami elangibonisa khona ukuthi mangabe ngiyogeza abantu khona bayophila besinde gezeke nedalwa. Sesobe sesisuka ke lapho siyahamba siyolwandle. Olwandle kuningi kokufike kwenzeke ngoba asikwazi ukuthatha abantu abadala benengxokozelo olwandle. Asikwazi ukuthatha abantu abadala bekade belwile bedlule emhlabeni bebambene ngezandla. Asikwazi ukulanda futhi abantu abashayene ekhaya nade bephehla amanzi amnyama. Lokho ukuphehla amanzi amnyama nabantu abalule sikuthola ngesikhathi ngisakuhlolela. Ukuze mangabe sekusiyogeza sazi ukuthi sigeza abantu abakanjani. Emva kwalokho mangabe sesibagezile sesiyabaxolisela amacala ke manje ke. After ukubaxolisela khona lapho olwandle sesiyabacela ke manje ukuthi sizonithatha njengamanje sinise ekhaya. Mangabe sibathatha kunamakhandlela asebenzayo bese kusebenza umlahlankosi. Mangabe kuukuthi umnikazi womuzi, umlahlankosi siubeka endwangeni emhlophe enhlonipho. Mangabe kuukuthi khehla lamkhulu isalikwazi, siyalithatha ihlamvu lakhe lomlahlankosi silibeke phezu kwendwangu emhlophe. Lokho kusayisayidi lenhlonipho lokhomba ukuyihlonipha izalikwazi. Mangabe kuukuthi sizofaka namakhehla, ihlamvu lomlahlankosi kumele libe sesicansini. Noma ngathiwa nje uphisa nomngaka siyalehlele ngendlela ehlela ngayo. Emva kwalokho ke sesiyahamba ke sekhaya.
mangabe sifika ekhaya umsavele sesiklinile ekhaya kwabethelwa kwenziwa yonke into sekunomuntu ke manje ngaphakathi wasekhaya okumele esamukele ngezinto zesintu vele Yeah, yeah. obhiya goloko isiZulu izinto ezifana nalezo usamukela lezi idalwe sesiyigezile vele olwandle Yeah. sesizoyifaka la ekhaya iqhubeka iprocess ke Yinde ngamandla impela, yinde, yebo, ungabika ngembuzi usubika umsamo wakho ubike nekhaya uphinde futhi ubike nangenkomo futhi ya cha ngithi ngobuze lo ukuze abantu bebone udokotela lento akhuluma ngayo uyayazi and uyifuna uyithathile la ithathe khona wanikezwa le information ukuthi lento yenziwa kanje so bengithi angidlulise nje lapho nabalaleli ekhaya babukeli beyibone ukuthi cha injula buchopho lengihleli nawo la njengamanje. So dokotela bese ngiqhubela phambili ngemibuzo yami. Umuntu dokotela okuthiwa umsamo wakhe umflathe sesichazile ukuthi umsamo uyakwazi ukwenza izimanga uphinde futhi ugcine futhi uthathe umphefumulo emhlabeni. Hayi impela babukeli la ngathi ke ngihlele impela ke nje nenjula buchopho impela eyaziyo into ekhuluma ngayo itopic yesi namhlanje wade shilo ke babukeli ukuthi sikhuluma ngomsamo sesundlalile sawubeka ngendlela esiubeka ngayo kodwa dokotela nginombuzo ogcina ngci engengizwe kuthiwa ngathi ubuye uthi ukuhlangahlangana kancane nomsamo. Dokotela siyabona ezandleni kunento ezifakile futhi ngiyangibona futhi nabantu bathi bafake into ekuthiwa isiphandla dokotela zihlangana kanjani nomsamo nazo futhi zihlukene kangaki and yini isidingo sisiphandla dokotela ngiyumuza mokugcina nje lapho futhi seyinambeni. Okay, iphandla mkhulu kuhlukahlukene okuyiphandla. Isiphandla mangabe usuku usifaka kusuke kusayingxenye yokubonga idalwa zakini nokukhombisa ukuyiphakamisa nokwamkela kahle kuzona mangabe kusuke kuthiwa nje phandla into eyusiko vele okumele igcine ilandele ukuthi khona umsebenzi okade wenzile iyona leyo nto eyisayini nokuthi futhi idalwa iphinde ibuye zizokwengama ngoba kade uzenzele vele leyo mbuzi leyo. Then bese kuzoba khona olunye uhlobo because kwesinye isikhathi kuyale kwenza umsebenzi uthola ukuthi abantu abayifakanga iphandla nezimbuzi ezenza imisebenzi ihlukene imisebenzi yephandla. Kunomsebenzi ongafakelwa isiphandla kunomsebenzi ofakelwa isiphandla futhi. Umsebenzi ofakelwa iphandla kungaba umsebenzi okhulisa ingane kungaba umemulo kungaba umsebenzi okufaka idalwa futhi ekhaya la usuke ubonisa khona ukuthi okade kwenziwa umsebenzi wedalwa nali isongo la khona futhi lokuthi kufakwe idalwa nokuhlanganisa ingane yakho nezithunywa nedalwa futhi zakini isiphandla siyangena lapho. Bese kuzothi imbuzi yokugeza amanzi amnyama, imbuzi yokuhlanza amacala asemsamo, imbuzi yashwele ayikwazi ukuthi leyo mbuzi ningafaka isiphandla ngayo. Isiphandla usifaka embuzini enhle ezokwenza okuhle kuleyo geza inyama neyokusula amacala isiphandla awusifaki kahle isiphandla esokuhle sokuhlanganisa idalwa zakho ibuye nazo zizobonga zibone ngempela ukuthi kukhona adulenzele zona ngoba leso siphandla leso siphinde futhi sifakwe nale nyongo leya lembuzi yokubika ukuthi kade kwenziwa umsebenzi la. Hayi ubekile dokotela ngiphendulekile ngiyathemba futhi ke nombukele ekhaya ukuthi uphendulekile kuona ke lo mbuzo loyo dokotela ke manje sesiya la ekutheni ke udokotela sezulu cha impela umsamo uyawazi and uyawulungisa futhi iprize umuntu uyithola esigodlweni uyafonela uyakwazi ukufona uyakwazi futhi uWhatsApp dokotela siphi inombolo before semaphethelweni aloke uhlelo ke esilitholela yiloko ezinhle uyena ke udokotela ke usiphikeleli izinombolo dokotela. Okay mkhulu ngizocela ukubiza eyaTelkom ithi 068 11 42 043 ngiphinde futhi 068 11 42 043 leya WhatsApp angithi yebo ya WhatsApp alright yama calls bese kuzoba uVodacom uthi 072 984 25 00 siphinde yebo 072 984 25 00 dokotela ke sesingavala noma ngithi ke umyalezo wakho ogcina nje ebantwini beze kuwena bezolungisa insamo dokotela uyahamba
uyahambela bagcina abantu uyabethela okugcina nje dokotela nje ubatshele nje abantu bakho ukuthi beze esigodlweni bemfonele futhi nodokotela. Yebo. Yeah. Ngingacela kakhulu lapho umkhulu ukuthi beqhubeke besubscribe beqhubeke bengilandele ngokunxusa nangokucela kubalaleli emakhaya. Nginithanda nonke. Amandla engiwaphethe amandla ethonga, akuwona amandla esigubhu, akuwona amandla okugcatshelwa, kodwa ngiphethe amandla engawathwasela iminyaka. Ngiyafisa ukusiza abantu bakaNkulunkulu egameni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga doda. Yeah.